uma kuyi-festive season kugxilwa kakhulu ebumbe kulomculo lo odansisayo othola ukuthi une-influence yase-West. So umculo njengale ubalulekile ngoba mawubheka nje abantu abawu-attendile abantu abasebancane. Iy'ngane zethu ngoba ikhula la kufanele ukuthi bazi abantu ukuthi thina siyikhulisile lezi y'ngane. Njengoba siyikhulisile nje kufanele igcine ifana nathi. Kuseni Magubane ngiyamazi kakhulu ngisho kuthiwa kunemicimbi yasekhaya abaphumule sabeyazi ngisuke ngikhona nje bekumnandi ukuba lana. Thina kubomasikandi futhi kuyasisiza kakhulu ukuthi sihlangane emicimbini kanje ngoba kukhona esikutholayo sifake kuphela. Ngibonga abalandeli bamasikandi ukuthi abasikhohlwa thina ukuthi singobani. Mina ngina 35 years ngibambile ingane lezi eziningi sengidlala nazo manje ngiqhudelana nazo abantwana abancane. Mfethu sizothanda ukubonga mfethu umphakathi waseNanda, siphinde sibonge umasipala weTheku, siphinde sibonge iMGAPS project, siphinde sibonge nayo i-event uqobo yokucelebrate amaqhawe akithi esizwe sakithi kangaka. Siyayibonga lento sengathi ngaqhubeka ihlala ikhona njalo njalo. Konke ngisakubonile kusajabulisa ngisathokozisa ngempela. Ngiyathemba futhi ukuthi usuku lisaqhubeka nayo i-event esaqhubeka kuningi esazobona. UBK bekamazi kodwa namhlanje sengiyamazi bengimuzwa ngendaba. Ubumnandi okubona namhlanje akupheli. Akho mawungena khona ngena ngomqondo wakho ophelele. Ungangeni wenze yonke into manje ngoba uzothola izifo, uzongena engozini zemoto. Yenza izinto ngendlela ezokwazi ukuthi kusasa futhi uphinde ube umuntu ophilayo ngoba ubumnandi bude kodwa impilo yomuntu emfishane abajabule ngokusibheka abantu.